Ngingakutjho njanyana. Qala bona ngitholeni ezaleni. Yakarisa ne. Ngizokutjengisa. Jama kancane. Yelelep. Njeke kuzokuba kuhle. Uzokubona. Ngeke cabanga bona umlele njana lo onavile langaphambili angitsho uzokubona. Kodwana esinakho nakhu lapha. Esikufunako yirobho, linda kancane. Kulungile. Ekufanele ngikwenze khathesi ukuthi ngibophelele impondo ekoloyaneni le ngale ndlela. Bese-ke helele nje-ke sowungakhamba nami wena njanyana. Arha-ke asikhambeke. Kumnandi-ke lokhu. Kumnandi, kusebenzekile. Kulungile, khe ngikusize wehle. Aha, cabanga bona ngiyazi bona ngibani loyo. Iza, asikhambi sombona. Lotjha sigujana esikhulumako. Yeje Jabu, yini okwenzako? Qala, ngenza ikolo yanomlele njani? Buhlakani-ke lobo Jabu, usebenzile. Nawe ngingakukhweza, nawufunako. Awa ngiyathokoza Jabu, kunomsebenzi oqakathekileko esinawo. Ngakhani lokho, kutjho ikhambo. Ngicabanga njalo, akhuqale la. Isiwuruwuru sayizolo ebusuku siphephule sawisa woke amabhanana ebhiji amabhanana. Yeke iinrhaba zisenakudla, kufanele sozisiza. Oh, iinlwanyana zekosi. Kulungile, asikhambeni sozisiza. Kulungile, asikhambe. Yuh, tjhisa kwamambala la. Ngathabela nofana yini eselwako. Iza kufanele ukukghodlhelele besifike ngemlanjeni. Ulahlekile godu wena msana. Oh, lotjha Ben, siyebhitjhi yamabhanana. Lokho kuzwakala njengento enganamthelela omuhle. Enganamthelela. Kuhle kuhle. Isururu sone woke amabhanana. Maye mna, angiziboni. Ngikhanya ukukhamba nani. Isibawo. Banana. Oh, madekhethu, wathoma godu. I-orange ngiyayithabisa. Ngazi amahla amaningi ngeenthelo. Usiqeda mlozi yong. Hlanganela ngesinye nesinye isikhathi Jabu. Mina nawe singenza ipiyere elihle. Per. Ven, sofanele sikhambe sokusiza iinrhabu. Kucabangeke ngikuthwileko Jabu. Kulithuba elimvela kancane khulu empilweni. Empilweni. Jabu, ngiyacabanga iinodo zingasisiza. Iye, mbono omuhle loyo. Awake, ingathi isigubhu esinetjhada. Yenize noke bakwethu, izani zokudlala nami. Bone bona kunamntu ozokuvela azosiza. Oh, maye mna. Msane tjata, isigubhu setjata. Oh. Oh, maye indlebe zami. Ngizokuba nomthelo omumbi enthelweni bese ngivele ngisithele. Asilingeni kanye godu. Izani, lilisani nami. Aha. Oh, yelele. Lotjha lapho. Yeche, msekhethu. NginguJabu. Bese lo ngusigujana okhulumako. Mina ngisingizi, isingizi sehlabathini nawufuna ukwazi kuhle. Yazi, Ngicabanga bona basibiza ngesizingizi zehlabathi ngombana bacabanga bona asikhona ukuphapha, kodwana siyakhona. Iye, ngiphapha kamnandi. Ipilo ikhamba msinya amalanga la, ne? Yini okumbi ngokukhamba phasi? Sizithabise ngekhambo, ne? Iye, mbala ngiyavuma. Ngaphandle kokuthi. Ngaphandle kwani? Ye, kuyini? Ngitshela konke ofuna ukukutjho. Kuhle kuhle besokusiza iinkghabi ebhitjhi yamabhanana. Imithi amabhanana yoniwe siwuruwuru. Yeke iinkghabu azisenakudla. Kwaba kumbike lokho. Kufanele zidle iinkghabu. Kuqakathekile bona zidle kuhle. Ukuyokutshela umakho lokho. Ye? Fanele udle ukudla okulungileko, ingasamaswidi nje kwaphela namkho okhunye ukudla nje okuhlangahlangeneko okunganapilo. Iye, ngiyazi. Khani umlonyana kho lomconyana enzibi. Ye? Awa. Kuhle kwamambala. Yeke-ke asidli iinsila. Alo-ke bewuthini ngeenkghabezi? Ungakhamba nathi ebhitjhi yamabhanana sibone ukuthi singasisiza. Asikhambeni. Nginetjhejo tle kwendleni iinkghabu ukuqinisekisa bona zidla ngefanelo. Ngakhani ngikhambe namkha ngigijime. Iye, lobu ubujamo oburhabako. Alo, silindeni kanti? Yaweza sikhambe Jabu. Arha, kulungile, ngilandela. Awa, ibhlorho lonakele. Kuyarara. Ucabanga bona lizitjhaphulukele ngokwalo? Namkha litjhatjhululwe ngabomu? Utjho ukuthi Van, Bonakala ngasuthi fuze njike. Van, kuwatjhaphulula ibhlorho eli. Abeyisimi. Ayisimi. Van, fanele sikhambe sizokusiza iinkghabu. Ukuyama khona fanele siyame. Akhusungilise mina-ke ngenolwana. Anginasikhathi. Lokho-ke yinto ongavele uyeqe ngasuthi uyame ebhlorhweni. Ye. Ibhlorhweli alikatjhatjhululwa yinyoni esithanyileko leya. Iye, iye ulitjhaphulule. Ye wena msanyana. He, kwenza njani ngawe? Umaka khange akutshela ukuthi ungalelesi. Ye, angeze wase watjhaphulula ibhlorho nje bese ulitjhiya linjalo man. Ngilithanda njalo. Litjho ukuthi umsanithatha nesigubhe sakhe bazokudlalela kude nami. Hayi wena, ungatsho njalo. Uhlakaniphe khulu ungatsho njalo. Akusikuhle nakancane Iye, lokho. akujame kancane Van. Kuba yini nifuna ukusiza iinkghabu? Asinakudla. Yoke imithi amabhanana yonwe siwuruwuru. Kuba yini bezingadla amabhanana akhithikileko? Van, akhuza unasizo. Ulibiza bona yini ibhanana elidlala ibhorompita? Namangazi Van. Bizwani Van ibhanana edlala ibhorompita? Bhanana vuthelo. Awa Van. Akho bopha ibhlorho eligodu. Iye, ulisa ukuba silele sisomsana. Ngingathabela ukunisiza, kodwana sekusikhathi sami sokulala. Ngisayobudosa. Salani. Awa ke. Cabanga bona kuzakufanele sizibone iqhinga. Into engihlale ngiyitsho leyo Jabu, sizilungisele thina ngokwethu. Wena kukhona ongakwenza? Iye mbala Jabu, wajame khonapha. Kulungile, ngiyakuzwa. Kokokokokoko. Inyoni elilelesako le. Alo sowenzani isisingizi? Engikubonako la ngicabanga bona ngizokwehla lula sinyava man. Bayini ngasuphaphe nje? Nakunjalo-ke awa, ngicabanga bona ngicabanga bona ngizase ngehle man. Kodwana kufanele uphaphele phezulu. Into yinye ngesikhathi sinye mfo. Angingarhabi. Ngcono uzigedle. Uyakabuthaka, awurhabi. Yenza kancane kuhle. Yazi ukuthi bathini? Bathi ukurhaba phakazela, ukugijima kudlula kukhamba kancane. Singizi, awunamraro. Iye. Konke kuhamba kuhle Jabu, ungathwenyeki ngami. Konke kuhamba kuhle mfo. Jabu, ngicabanga bona isisingizesi sisaba ukuba phezulu. Utsho njalo? Kuhle kuhle, ngikho angafuni ukuphaphela ngale komrhoba. Uma ye, alo sizokwenza njani? Asithathe igadango linye ngesikhathi sinye. Angiphumule khonapha. Indawo elungele ukuphumula. Wajama. Ngicabanga bona ubhajiwe. Uzisaba mbali indawo eziphakamileko. Maye mnabo, Singizi, uphephile na? Kamnandi khulu Jabu, sengiziphumulele nje. Ngikulehlile kazi. Alo sizokwenzani? Ngicabanga bona sekusikhathi selinye iqhinga. Iye, qinisile. Singizi, bayini ungabuyi phezulu apha? Nginelinye iqhinga. Ngizase ngizihlalele khonapha, ngiphumule. Ngiyathokoza Jabu. Maye mnabo, ubhajwe mbala khuzi, ubhalelwa nakusikinyeka. Angiyomsiza ukubuya phezulu la. Singizi, bambela ukakarele. Ngizokubuyisa phezulu apha. Wu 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 ka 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 ka. Sigujana, ungangidlalela umvumo kancane ukungisiza? Anginamraro Jabu, yenivume nami besana nabentazana. Khona uJabu azokghona ukudosa. Kulungile, nakho-ke. Wu wu wu. wu. Kwenzekalani Jabu? Umraro khuyini? Ungathwenyeki Singizi, Ngiyadoseka. Usebenzile Jabu. Dosa khudlwana. Wu wu. Lotsha Mati. Usebenzile Jabu. Hiu, Sengibuyele lapha engithome khona. Iye. Ngathi sizofanele sicabange elinye iqhinga. Iqhinga elisekelako ngiyazwisisa ukuthi kutjho ukuthini. Iqhinga lami kusekela ingasi ukubuyisela emva. Ngalokho-ke kufuneka elinye iqhinga elisekelako ngombana ungidosele emva. Eqinisweni? Iye, ngicabanga njalo. Singizi, kunekghonakalo yokuthi mhlawumbe uba nevalo lokuqala phasi navane usesiqongolweni. Ini mina ngisabe indawo eziphakamileko. Awa nokho, bengingatsho njalo. Kukuthi nje ngithanda ukuqala ukusuka phasi ukuya phezulu. Kuhle kuyakarisa ngombana ngibona konke okuhle begodu ngiseduze namathuthumbo neenonwana ezincane nabotshonitshwana namasongololo. Kulungile, umraro uzokuraruluka. Utshengisa ukuba nesibindi ukungena ngemrhobeni wehla ngesinyava. Bengisaziphumulele nje yabona. Bekuyiveke ematasatasa bese ngacabanga bona kuzongisiza ukubamba isithongwana kancane. Yangithola msi. Singizi, mina nginombono. Izapha. Kulungile, uyabona amabala amabili ngehlangothini lela? Iye ngiyabona. Akasimade khulu, khani nginamala. Mancane, pheze mancane njengawe mswekhethu. Qinisile, Mancancane khulu. ungakghona ukuphaphela lapha. Ye, kulula, kulula khulu kimi. Kakakakaka. Phaphela lapha mnqopha. Bunqopha, Ungaqali phasi. bunqopha, Bamba iinrobhezi ngomlomakho. Bunqopha, UJabu uzokudlalela inodo ukukusiza ukuthi uphaphe ngebele elikhulu. Bunqopha, namsinyana. Iye, izani noke. Asilise nomvumo ukusiza isisingizi, ukuphapha msinyana, kodwa unqopha. Bunqopha namsinyana, bunqopha namsinyana. Yenihlanganyele. Bunqopha namsinyana, bunqopha namsinyana. Bunqopha namsinyana, bunqopha namsinyana, bunqopha namsinyana. Yelele ngiyo. Kulungile. Angibophe kuhle iinrobhezi zibe zihle godi. Ngilungise umonakalo obangwe yinyoni elelesako leya. Uphumelele, ukghona ukuphaphela ngale komrhoba. Ngenze ini? Khona ukuphaphela ngale komrhoba. Ngenze ini? Ngiphaphe ngehla kwala. Oh bakwethu, angizizwa kuhle. Ah, Afeke uyathile. Awu maye, ngibona ngathi uthabe khulu. Okusalako ibhlorho lilungile. Namba, asiyamele ngale. Ize sisingizi, fanele sikhambe. Bengisaba nje sithongwana nje. Ukukhokha umoya, ukulungisa ibhlorho ngumsebenzi odinisako. Iinghabeza sasilindile ngale. Sengilungileke nje. Asikhambeni. Iinrhabo. Ziyahlwisa. Zifuna ukudla okumnandi. Khona engizozipha khona. Uma uthanda ukuthi amathumba asisuthiko kumndeni othabileko. Uyangithola msi? Ngiyabona. Imitha amabhanana yonwe kumbi lizulu. Alo sizokwenzani? Ngithanda ukudla iinunwana. Abonombhonga abahle. Angiboni namunye unombhonge. Ngicabanga bona iinrhabo zithanda iinthelo. Ah, iinrhabo zanamhlanje ziyathemba mani. Mina nangiselidzinyana bengidla konke. Bengithabela nanyana yini edliwake phambi kwami. Iye, kodwana kufanele zidle. Lotjhani iinrhabu, nivukile? Kodwana khe nadla namhlanje? Khani kunalapha nazikhona bona singathola ukudla? Ngikubhadela isihlaya Jabu. Ingasi nje Ven. Ngisiphi isithelo esikuthabisa khulu? Nama ngazi Ven. Wena ngisiphi isithelo esikuhlekisa khulu? Ibhanana nanana. Akuhlekisi Ven. Ngiyazi lokho bekunganambitheki. Qala ikhokhonati. Umraro omkhulu ngamakhokhonati kuwaphandlesa. Ngiyathemba bona kukhona esingakucabanga. Akhe silinge. Cabanga bona ungakhona ukuhlisa ikhokhonati. Oh, ngiyakubona ukuthi unathi. Coconut. Ven, ingakhani uyakwazi ukuvula ikhokhonati? Awa, angikwazi. Ngathana bengikwazi, bengeze ngakutshela. Oh, ngiba uhlukane nami ngiyakubawa wena nto ezizela amaboya. Ha, kuhle kuhle. Angeze ngathola ukuthula emahlathini apha. Kuhle lokho Khabu. Njeke asibone bona ingaphatheka na nasiyiphosela phasi ngamandla. Uma iqhingela lisebenzi, coconut le iqine khulu kwamambala. Jabu, angeze kwalinga ukuyibetha emthini apho. Bona omuhleke loyo, akhe ngilinge njalo. Nakho-ke. Khe ngilinge godu. Ah, into le iqine ngendlela erarako. Iye, ngaphandle kwephanga akusilula ukuyivula. Ngakhani kunomunye umbono nawo Singizi. Singizi. Sekalela isigiyani. Akajayeli ukusebenza kangaka. Singizi, siba isizo lakho. Sekusikhathi seninodo kancazana. Iye, yenize noke. Yenize sokubetha iinkuphe zethu ngamandla. Nilungile? 1 2 3. Wuhu! Hey, ngikuphi la? Sebhitjhi yamabhanana. Uyakhumbula? Wa. Oh, iye mbala, ibhitjhi yamabhanana, indawo enganamabhanana. Kwamambala. Unawo amanye amandla amakhulu angasiza bona sivule ikhokhonati. Ngoba yini ufuna ukuvula ikhokhonati? Ukondla iinrhabo akunamabhanana. Aha, amakhokhonati kudla okunikela amandla. Kudla okulunge khulu, kunama-carbohydrate, amafutha namaprotheyini kunye namaminerali anjengezinki, i-ayoni namamagnesium begodu nezinye izakhamzimba. Kudla okulunge khulu. Amnandi, akufani nokudla okunganapilo okuhlangahlangeneko kwamalanga la. Iye, kodwana siwavula njani-ke? Ukuwavula? Siwaphatla njani-ke amakhokhonati la? Arha Jabu man, yokulisele mina lokho. Khani ngenzeka ukuthi unamandla amakhulu esingawaziko? Kungitshele ngisiphi isitho somzimba wami esihle khulu? Umlomo wakho? Uyibethe khona. Iinsingizi zinemlomo eqinileko ekghona ukuphadla amaqephe nezinye izinto. Nangambala. Uyinembile. Njeke yolethaphi into leyo? Haya! Amanye phosa amanye. Haya! Haya! Hiya! Haya! Kwaba kuhle khulu kwakarisa lokho. Usebenzile Singizi. Uyingorho. Njeke yebedla ukudla kwenu ngirhabu, ngiqinisekise bona nisela nebisi. Linilungele khulu. Kufanele nidle ukudla okufaneleko. Niyangizwa? Iinkhabu zithabe khulu singizi. Ngiyathokoza. Kulungile-ke, kulungile. Alo-ke nje ngingakhamba ngiyokuqedelela isithongwana sami. Iye madunga atjhaphuluka. Kulungile Jabu, sala kuhle msokhethu. Kulungile, khamba kuhle singizi. Khamba kuhle singizi. Nani salani kuhle noke. Nisale kuhle noke.